Kuningi okuhle beningakufunda kumina. Uyakhumbula mntakwethu uthi ungishayisa ngomoya kanti uzincisha ukuphila. Ngaphansi komfanekiso wengubo yothando kunesililo seshidi ngokulala embhedeni owodwa nesitha. Uma ungibona ngixoxa noJamludu ungathi bekumele ngibakhe lobuhlobo. Angithi uyakhumbula mntakwethu ukuthi ubaba wakho wayethe mina naye sohlanganiswa yinkomo. Nginizwa nifakazelana ngokuqonda uthando kepha incazelo zenu ngothando ingafani. Owafika nginothando wangifuna imali, owafika nginemali wangifuna uthando. Namhlanje ngikuphethe kokubili ningifuna isikhathi. Ukungijikela kwakho akungimangazi, igelemu ngijwayele ukufuna engingenakho ngiyakwazi angisanaki ngumfana nje. Weyinkomo. Kusho nina nilazi igama lami nesibongo kodwa phela mhlawumbe nina nisuke nithi ningichaza kangcono ngumfana nje weyinkomo. Uyakhuluma ukuphila nobukeke efile. Kwemini imizuzu yonganelisa emibili ngifisa ukusho okuthile. Inkinga igula lendlebe selapho uphumeni kuzwa kakhulu ngena abafica kulomhlaba nilalela ngamehlo futhi engathi nibezwa kangcono abaswenkile. Cha bobo anithakathiwe. Nasuke namithela namithisa abantu enaningabadaleliwe. Mhla ngithi nginokuyifisa ngifile ngaze ngafa ngifisa ukufa ngingafile. Ngumfana nje wenkomo. Uthando lunokunikhohlwa nina ngisho ngoba ninokuhlukana nibuyelane kaningi. Ukuba ubuyithanda ngokweqile ubuzosheshe ubone ukuthi isithandwa sakho sokuqina uwena manje nanitshela ukuthi buhle mabuhamba ngabili. Ikusasa leningizimu likubantu abasha. Hey ngoba futhi ephalamende ngibanyanya bonke. Nitshela uJubjub ukuthi kungcono ukuhlulwa umjolo kunokuhlulwa yidakamizwa ubulala izingane zesikole. Maze sivula ulwandle ngidlana imilala noshaka abantu sengiyabasaba. Impela msholozi siyakuthanda. Kepha iqiniso lithi ukuba umsulwa ngokuphelele ngaba wakulandeli kangaka lamacala. Mongabuya singakuvotela isibili nesithathu ngoba noma unawo amaphutha kepha ubusilwela isithunzi somnyama. Kukubukeka kulula kondlebe sikhanya ilanga ukuthi lo baba bamdonse ngekhala. Okuningi okushiwo uMalema kuyikhona. Inkinga iziqu zimnika igunya lokuthi akhulume noma ikanjani nabantu abadala kanti phela umholi simbona ngeso kuqala. Umvelinqangi akanasandla kule ivunguvungu nezikhukhula. Amathonga aseMzansi aphendukile emathuneni ababaza umkhuba. Uma imane uphuma inxiwa nesitha nithi soyinqoba pho le mpi manibuka. Kazi basikhulule kanjani ekugqokeni ama-mask uma ikhambi lingakatholakali? I-Ebola, i-swine flu ne-listeriosis kwaphelelaphi? Hey, nalezi zifo inamagama amnandi. Osebenza kakhulu uhola kancane, osebenza kancane uhola kakhulu ngoba inkohlakalo kuleli zwe idla ubhedu. Nina nanidalela ukuyimela bathi uma beniphuca incwadi yelo bathi umthetho ningawubeka ezandleni zenu ngumfana nje weyinkomo. Kusho nina nilazi igama lami nesibongo. Kodwa phela mhlawumbe nina nisuke nithi ningichaza kangcono. Baningi abamsulwa abangaphakathi. Abangaphandle basalokhu bowuphilisa elibhojozi umphakathi. Pho kuyothiwani banemali. Eyamaphoyisa nomphathi wawo soyixoxa ngekhwelo ushuni wabalozi. Ilemba libuye lizoyibambela sakhathala impi yamagwala asiyazi lento eyenziwa yinduna namakhosi. Isibani sokuphila kwami sikhanya livindi ngathi sifuna ukucisha. Ngithokoze ngaphakathi ngikwenzile obekumele ngikwenze sekusele kunini. Anginahluleli nami nginamacala ami angilindile mhla ngifa. Sekaningi ngikhulekela ukubuyisela isikhathi emuva. Kokunye nginokuze ngathi izinto zami ziya kakhulu phambili mayibuyele emuva. Sengisaba ihlazo lokuthi umphefumulo wami ube sezandleni zami ongangiphuca wona uyobe engangibulala uyobe engiphumuza. Wasukuma wahlala phansi umfana wenkomo wasukuma wahlala phansi umfana wenkomo wasukuma wahlala phansi umfana wenkomo. Uthi after tears yani yona leyo benzani laba bencoma ukufa ngumfana nje weyinkomo. Uthi kusukela manje ngiyikhetha mina ngikaphela yinini. Esibasiza izolo namhlanje abasazi nokuthi siyini. Ngiyasithanda isiqalo somdlalo kaMayithanqazi inqobo nginovalo nesiphetho. Sengidlule kokuningi ufakazi izibazo ezingaphansi kwalomswenko. Bengizongena ngigxile kwinkolo manje nina inhliziyo zenza ibuthaka into maningayazi ningakhipha ngisho isidumbu. Musani ukudlala ngathi ngoba siswele nolambile ngeke ayiqede ephekweni umhluzi. Inhloso yelobolo kwawukwakha ubuhlobo. Nina nifuna imali ezanihlula kuyichilo ukudayisa umuntu. Akukho eningeke nikwenze nina. Inkinga amathemba enu seniwabeke kulesithombe somfana omlungu lengodongweni. Ayiphikiseki into ongayazi. Okhokho batshelwa ongqesti abakwazi ukuchaza kangcono, kodwa iqiniso lithi akekho owazi uJesu. Uma impande yesono pho ifunani esontweni? Sekwanele sikwazi ngongxiwankulu, sicela isikole samasiko zike ibuyele emasisweni. Khona sengikufundile la ekwaluseni. UJamludi ufana nobaba womuzi ongasebenzi akanalutho okutheni, kepha kamithisi kulesibaya mase yofuna izinkomazi ezingenamthungo emzimbeni. Leya nkomazi singifundisa okuningi. Okunye kwakho ukungaliphosa ithawula sidla amasi makonakala ubisi. Ngumfana nje weyinkomo. Ike yakhulela ingane kwathiwa ikhulunyelwe phansi ngoba imithi sowuthisha uzokhokha. Makuntanga yakhe, hayi akanamali loyo sombopha. Umama ahlangane nengane yakhe ekudliswa ingane yabantu, abanye abazali bazala izingane bazala nokungcola. Niyokhohlisa abanye ngemfanekiso yesonto thina sazi nina. Qinisani emkhulekweni angisathembi lutho lokho isigodlo saba kuma social media sivike izinyanga zezinsuku zokugcina. Ngike ngafika endlini emnyama kukhulunywa isingisi eyedwa umlungu endlini. Ngafika kwabamhlophe bekhuluma isingisi eyedwa umuntu omnyama endlini. Kulungile bodade qhubekani nishuthe nidunisile vele akukho eniyofika nikuphethe emzini. Utshwala nibugibeza emakhanda nini ingakho bunganihloniphi. Ngumfana nje weyinkomo. Kusho nina nilazi igama lami nesibongo. Kodwa mhlawumbe nina nisuke nithi ningichaza kangcono. Maye babo, umlando uzoyiphinda nowatshela abantu ngomkhumbi ngizizigiza nomkhubulwane. Isiphetho ngiyasazi ngike ngawathola amathonsi abanzi emva kokuba uchithile umuthi inkonyane. Yaboshwa ingane edla imali ka-NSFAS. Ngikhumbuzeni kwaphelelaphi ngabantu abafe Phoenix. Ngiyofa senginikhumbuza okuningi. Sasingeke siyivume le igxivize ezisemahlombe ukube sasazi ukuthi ukuthola izifo kuyoba umgomo. Nixole. Angina beef namuntu ngumfana nje. Weyinkomo.